Siyabingelela kakhulu, siyabingelela emakhaya namakhaya la khona bonke abantu abangabathandi bohlelo laka Dr. Mngoni umelaphi wendabuko. Namhlanje ngibuye ngokuthi sizobheka umhungulo. Kunexolo la noma kunesihlahla okuthiwa umuhungulo. Lesi sihlahla lesi siyafana nezinye izihlahla. Kodwa sona sihluke ngokuthi nje siyakhumuzela. Shuthi ke isihlahla leso esikhona la kwelakithi nakuphi nakuphi ungasithola, nala kuthina sikhona noma yikuphi umuntu uyawufuna umhungulo ungawuthola. Into engithanda ukuthi ngikhulume ngayo ngomhungulo ilento edida abantu abaningi. Umuntu ubehlakaniphile izinto ekwazi ukuyibona, futhi umuntu engakhohlwa, futhi umuntu ekwazi ukuthi into mayiplanile yenzeka njengoba kade eyiplanile. Omunye ube nemali ekwazi ukusebenza imali ihlale. Omunye ekwazi ukuthi impilo yakhe nje ihamba ngendlela athanda ngayo, futhi ubusekile ngokwempilo yakhe. Omunye enezinto akwazi ukuzenza, bese kuba ukuthi omunye abe nemali ephaketheni kodwa umethi uyalandela ayisaphelele, kade mhlawumbe ake ngithi bene 1000 sethola 800 noma sethola 900, kodwa manje le mali uyazi ukuthi ikuye akazithathwa umuntu. Bese kuba umuntu okutholakala ukuthi uhamba angazi ukuthi uyapi, aze afike endaweni akazi ukuthi ufike kanjani kuleyo ndawo leyo. Omunye uthola ukuthi usehamba ehlala ndawo zonke beze bembiza abantu ngokuthi uphanjanelwe yikhanda noma uyahlanya. Omunye ayithole esefike mhlambe kumuntu obemeshela eyibona ukuthi hawu sengikubo kwalo muntu obengeshela, kodwa manje ngifike kanjani. So namhlanje ke sizokhuluma ngaleyo ndaba yokuhungulwa, ukuthi leyo nto leyo yonke engiyichazayo yibulawo lelo bulawo, futhi liyilumbu, ngoba yinto engadingi ukuthi izingene kuwe egazini. Kodwa manje umuntu methatha lo mhungulo bese usebenzisa, bese ebiza igama lakho awuhlanganise namanye amakhambi, kodwa ubaba walamakhambi kube umhungulo. Ila khona othi uyayicabanga into umane uyikhohlwe, uthi ubusunenhlanhla imane iphele inhlanhla ingabisaba khona. Isihunguliwe inhlanhla. Abantu badumisa ukuthi hayi khona ukuthwetshulwa, umuntu uyalala sithi ufile kanti akafile, kanti hayi uyosetshenziswa. Lowo muntu lowo usuke ehunguliwe, kwathatha impilo yakhe kwangathi ufile kanti akafile. Umhungulo uma uzofakwa kumuntu noma umuntu ezoshawa ngomhungulo akupheleli lapho ekushaweni kwakhe, kodwa kusokuzothathwa leyo nto yakhe leyo iyosetshenziswa ndawana thile. Ufakazi walokho, kunabantu abathi yazi ngiphuphe ngihamba kwenye indawo engingayazi ukuthi bengiyofunani kuleyo ndawo leyo, kanti kunomuntu okuhungulayo ofuna ukuthi wena impilo yakho sicabange thina ukuthi kuseyiyo kanti akuseyiyo. Ukhona umuntu ohunguleka ingqondo. Njengamanje bakhona abantu emakhaya uthola ukuthi umuntu uhleli nje akakwazi ukucabanga, uhlale ehleli nje kuphela, mumbingelele usabona kuphela kanjani. Kuthiwa waye-right, wayengenankinga, kodwa asazi ukuthi kwenzakalani, wahungulwa ingqondo yakhe isebenza kwenye indawo. Ilento ke le eyenziwa abantu, uthola ukuthi umuntu uzoba nesilwane sakhe asifuyile, nesilwane asebenza ngaso, bese hungulwa ubuntu, ahungule ukuba umuntu, akuthathe
akufake kulesi silwane kube yisona manje isilwane sicontrolwe wena uphila lapho, umoya wakho uphila lapha kulesi silwane, uyasimemeza, asibize mhlawumbe ngegama lakho, mhlawumbe senze izinto engathi umuntu kanti kwahungula umuntu othile, nomuntu othi hayi anginayo inhlanhla, nganginenhlanhla angazi ukuthi yashonaphi, yahungula inhlanhla yakho yasiyathathwa yanikezwa umuntu othile. Omunye hayi bengiyiphatha imali kodwa inelingafika imali iphelele ezandleni, wahungulwa kwathatha lobo bunhlanhla lobo bemali basuswa kuwe base buyonikezwa omunye umuntu. Lento lena iyenzeka futhi nakulabo bantu akuthiwa bayathwasisa. Ngakade kwa idlozi lisaphila idlozi lalingena kumuntu idlozi limtshela umuntu ukuthi njengamanje vuka uthatha imithwalo yakho uhambe uye kumuntu othile endaweni ethile, uyena ozokunikeza impande engangiyidla noma impande engangiyisebenzisa. Ahambe umuntu ngampela aze ayongena kulowo muntu lowo, afike loya muntu loyana usetsheliwe naye ukuthi cha kunomuntu ozofika la ekhaya othunyiwe osuka endaweni ethile uzothwasa. Ethe efika lo seyamtshela lo ukuthi hayi bese ngazi ngawe ukuthi uyeza, kodwa kwahamba kwaphela lobo buntu lobo, futhi nalobo budlozi lobo bahamba baphela, ngoba izinto zakuqala zemithi zaziyiqiniso, kodwa iqiniso lahamba laphela ngoba sesibaningi abelaphi abangosomathuba, sesibaningi abelaphi esilaphe ngoba sibona ukuthi amathuba emisebenzi awekho, nezinto azilungi, athi umuntu ngcono nami ngelaphi, kodwa engalandelanga noma engangenwanga yinto ethile eyokuthi akabe ngumelaphi. Bese-ke izothi into yami lo mhungulo yiwona futhi lo wenza ukuthi-ke abantu bamane bahunguleke imiqondo, babizwe umuntu othile ephehle lo mhungulo ukuthi ngifuna amathwasa. Lento mayisize yakuhungula nawe uzomana uhayize uhambe uye lapho uyothwasa, uthwasa vele into engekho ngoba uhunguliwe, hayi ngoba unedlozi, hayi ngoba unethongo, hayi ngoba futhi ungenwe, kodwa uhungulwa ngomuthi ukuthi-ke uzothwasa. Angithi ukuthi umuntu-ke mase ekuthwasisa-ke usuzobhadala wenze yonke into ukhokhe, usuzogcina iy'nhloso ney'mfuno zakhe. Yinto leyo egcwele athi umuntu ngifuna into yamathwasa, ngifuna into ezongilethela amathwasa. Angithi uyabona manje ukuthi usewathola amathwasa ngento, akasawatholi amathwaso ngokwedlozi lakhe noma ngokwedlozi lawo amathwasa, ukuthi idlozi lithe hamba endaweni ethile. Akalungelwe lutho umuntu, izinto ayihlakazeki, izinto ziyahlakazeka, wayenazo. Omunye wayeney'moto akasenazo, wayeney'nkomo akasenazo, omunye angabi nankomo zivele zibe kumuntu omunye, zivele ziqhume ngale kungabe yisaqhuma la. So umhungulo lo besikhuluma ngawo, mhlawumbe nawe ekhaya unenkinga, into zakho zahungulwa, into zakho zavalwa, into zakho zamiswa, awazi zamiswa kanjani. Ngizothi kuwe nasi isixazululo esithi wahungulelwa into zakho, zathathwa ngomoya, zasuswa kuwe, wasala unjani, ungenalutho. Ngokungabi nalwazi-ke mhlawumbe usuze wayothwasa, mhlawumbe usuze wayokwenziwa izinto ey'thile uthi uyabuyisa, kanti cha, kuhungulwe impilo yakho, kuhungulwe inhlanhla yakho. Dr. Mnguni, umelaphi wendabuko, ngiyanithanda kakhulu, ngiyanifisela futhi impilo, ngiyanifisela futhi uJehova kanigcini, kakhulukazi njengoba siphila kulesi simo esinjengalesi sale COVID ekhona, kodwa uNkulunkulu akanisibekele, anenzele umusa, nihlale nami, nami ngizohlala nani. uNkulunkulu anibusise, amen.